Sibingeleleke bafowethu esigodini sika Ntuli. Sisepholela la singomshibo omadlanduna omadlansikazi ngobelambile omshibe kanonopha. Size nje lapha Mncane, size nje lapha kwaNtuli sizokhehla umakoti wethu wakaLthuli. Ikhona insizwa yakwethu engiyilama emumva, uNtokozo mfowethu. Nansi, sondela mfowethu. Naye insizwa esize ngayo namhlanje mfowethu, sizokhehla umakoti wayo uMaNtuli la esigodini sasePholela kwesikaNtuli. Singumshibo Madlandula Madlansiyazi welambile omshibe kaNonopha. Sizalwa insizwa ewukwaMakhiphinje efukwini, kuzalele yona exhibeni lasosizini. Siyabonga mfowethu. Sanibonani, lokhulumayo uNdudu wakaNtuli. Lana sisepholela kwaNtuli, sizokhehla umakoti wethu uNanazi Ntuli osezoba uMaNtuli wakaLithuli. Sisuka ke eManyane kwaLithuli, kunomemulo wakhe makoti wakithi. Sizongena ememulweni, siqale ememulweni, sibuye sizokhehla umakoti wethu. Indawo esikuyo sisepholela. Sibonga nje ukusekelwa omakhelwane nazo zonke iy'hlobo. Engathi kungakuhle nje emcimbini wethu. Umfowethu-ke ozokhehla lentombi uNtokozo wakaLithuli. Bazelwe bangamawele bawu-3 komama nje, balande kumakoti wabo namhlanje. Siyabonga. Uyabona nje mfethu la, njengoba sifikile sizoseka umza wethu uNtokozo okaLithuli, umshibe, ingane ka-anti-ke kumina. Siqhamuka ngey'moto eziwu-18 kuyaphezulu, kusashoda ezinye. Umndeni nje nabantu bendawo, ikakhulukazi umndeni, sokhombisa ukuthi ubumbano mfethu luyinto enkulu kangakanani phakathi nasemphakathini wonkana. Yabona, okuhle kakhulu okwenziwa umzala, into nje uqopha umlando kakhulu nasemndenini. Into ayenzile, hey, awuvumile, uvumile umsebenzi mfethu. Sithe nje nathi umfowethu kulesinqumo asithatha sizomeseka umzala, simbambisane naye kuze kuyophela. Siyathemba nabakwaNtuli bazosamukela ngendlela efanele, kuqhubeke nje umsebenzi kuze kuyofika la esiyomsinisa khona ekhaya, lapho sobe singasadlalile khona-ke inkosana, sobe nje iphakama nje, iphakama, siphakama nje, sibheka le nale nale. Njengoba umbona umfowethu naye evivile, ubhuti omncane phakathi ozalwa nabo kwabo kwaLithule egcekeni. Awu, ayi, into enhle nje kakhulu, into enhle kakhulu. Nabanye-ke baseza, ayasazi kuzokwenzakalani. Njengoba uyibona nje iy'nsizwa, njengoba uyibona nje iy'nsizwa laphana, uma ungathi uyabuka phesheya, ziyahlangana kakhulu. Sesizoyikhatha sothi nje ngoba sesongene ey'nsizweni. Ninjani balaleli? Siyaphila emakhaya nabasemazweni ahlukene. Into yethu njengoba sigqoke into efanayo, sizoqhakambisa amabhinca. Into yethu ayiqhubeke phambili, sibambane, sibe bahle nje. Kuhle uba ibhinca, ube kahle. Inkosi yabathanda sibephansi enkandla. Siyabonga kakhulu kwethu. Njengamanje sizongena ngaphakathi, sizokhipha ibhodwe, kuzophuma ingubo, uzombesa abantu basekhweni, kuzophuma iy'bizo ezayibizwa umama. Emva kwalapho-ke kuzoba umemulo-ke. Semcimbini kaloku. Awusasiboni. Yabona owami ukusasa owami. Om. Mphakathi wakithi, ngibingelele. Umfana njengoba silana nje sizokhehla umakoti wethu kaNtuli. Siyabhinca njengamanje, siyavunula, siyaconsa, sisawudlala imali ongaze uyibone ngaphakathi. Ongayiphethe umfana, ongayiphethe imali, angimdingi ngaphakathi, angimceli. Hayi kabi. Nangu umfowethu esingaye mfowethu isihlobo sami. Umfana ongayiphethe imali nampo watela la ngibeka khona. Nangu isihlobo sami esingaye sizo la esizokhehla khona umakoti wethu kaThuli. Ngiyabonga ingane zakwethu. Sijabule kakhulu wethu into nje sombiza umakoti egcekeni ukwazi ukuthi kube khona umuntu ngokugoga kasekho umakoti ingane. Sijabule kakhulu mfowethu, sijabule kakhulu sifikile ngoba ubona insizwa leyigalalekile. Size khona phela solanda umakoti wakithi kwaThuli, solanda umakoti. Yilokho nje mfowethu engingakusho. Igama lami ngu-Asanda Ngwantuli. Namhlanje siseNkandla ePholela kumula umamncane wami abawu-2 omdala nomncane. Mina ngimisile omncane. Masuka la siyahamba sesigcawini soshaya ingoma sokwenza esidume ngazo. Okwamagama ethu uHlengiwe wakaNtuli noNanazi wakaNtuli basenzela umemulo namhlanje ekhaya bafowethu. Sithanda ukubabonga kakhulu ngokusikhulisa abasenzela khona. Sizosuka njengamanje siye esibayeni, masisuka esibayeni siyaphuma siya ngaphandle esigcawini siyogida khona. Masibuya khona siya etendeni siyokhehla. Siyabonga, sithanda ukubonga kakhulu nje kubo bonke abasivakashele ey'hlobeni. Sithanda ukuthi sibonga kakhulu, siyabonga nasemabheni. Cha mfowethu ngizizwa ngikhululekile ngize lapha sisekwantuli ekhweni lami la siletha amatshali kunomemulo umakoti wami uzokwenzela umemulo nodadewabo siletha amatshali mina singabathuthi thina siletha amatshali la sizizwa sikhululekile sizizwa kumnandi sisemzini siqedile amalobolo siletha amatshali namhlanje sikhululekile mfethu sijabule mfethu sijabulile. Ungabanjwa. Sokubamba ukwaningi. Ungabanjwa. Angingeni uma ubanjiwe, angihlangani. Wayengumkhulumani la. Ukhuluma phela uthini? Phela kuyazithanda.